Manje njengoba basoloko banikeza la ma-laptop esikoleni naseyibhedele. Mina ngiyijwayele lezi zinto lezi. Mangabe lokho ngisho kumina. Angiqali ke mina uba ne-computer. Ngaba ne-computer ngina 15 years. Imake wawuyithenga. Kaphepha. Wena uhlala konongoma wena. Hayibo. Zikhona itolo zama-computer ngasekhaya. Itolo zama-computer? Ngakila ukho ngisho true words. Hayi ke u-true words ukhona. Futhi ba u-2. U-true words ngakini? Hayi baba. Ngakini khona uPep, khona uJet, no Mr Price. And ka Mr Price ke baba. Ngene ikwili kuphela. Angazi. Uzoshela la wasila. And futhi kuyimanje noqokulo uPep. Ukuthi asiphikisa phela sibona. Bese baba. Azini uthi ngifonela usizo. Ngoba lapha. Yasi ngisacela ubatshele ngezitolo zangasekhaya. Bese kube ikamgube, bese kuba isitolo samaPakistan esondezula nje. Hayi lezo sisayi lezo izitolo ezasetown zengubo zokugqoka. Angikuzwa ke njengamanje ngicela ukubhaza mangifika entabeni ngoba manje nesekilanga ezansi yabhela. Wena uzothi uyahleka manje angisabi bese ngiyakukhahlela manje. Hayi bese sekindlela. Sesi boy. Asisi la emekhasisi intwana yami safuna contact naseyibamba. Izo. Cousin ka Skits ngibona la Facebook too cousin ka Skits to Sphe. Okay, ngimisela ngokunikeza imali yangu 3000. Mangase uThembisa uzonginikeza information engingathi manje ngimtshela yona imphudlezeni. Okay. Athi account yakho yakho. Motivate. Oh ma. Mo. Usephoyi. Dayisa ngomzee. Uyazi indaba ipasi. Ungabanga nalo azoba na 18. Ngoba wakho wakulahla emgqonyeni akekho wayefuna ukuclaim uzothatha umalume ka aunt wakho hayi remote Bese ungasho kanjani into bese umfana mfethu kanti unjani wena akudlalwa nami awunti Skits Skits meswa nawe The remote. Mthandeni. Datela phela remote mfethu. Datela remote. Ngayi end impilo yakho wena. Thini manje mjini. Uyangane we. Izinto senza kimi lamalaka. Ngithi uyangichaza my daddy. Izinto senza kimi